Yiwe bafowethu sanibona. Njani niyaphila? Kungale nje la. Wengenza wethu yazi kunenye into eyiqinise engifuna ukutshela yona. Yazi ama-artist ase-South Africa awaphumeleli. Ngendlela okumele baphumelele ngayo. Ungathatha ukubheka ama-artist aseMzansi anzima kakhulu. Ake ngithi ama-artist abantu abamnyama anzima kakhulu, kumele ukuthi ngaba anemali. Kodwa manje ngenxa yezizathu ezithile ezifaka umona nobugebengu nani abanayo imali okumele ukuthi ngabe banayo, yabo. Okokuqala lento iqala la kwi-support. Yabo uma kuwukuthi umlandeli womuntu ulandela u-DJ Tiranje okanye ulandela uCasper okanye ulandela noma umuphi umculi, kumele umnikeze i-support ngayo yonke indlela. Kodwa manje kunalokho siyacula thina okanye senze lento esizenzayo. Uthi uma uculile labo bantu abathi babalandeli bathatha umsebenzi wakho bayowugaya lapha bawudayise 2 rand okanye 5 rand. I-CD elilodwa benze 1 million wama-copies we-fake bawudayise eMgaqweni. Ngiyabonga kakhulu mina-ke kuhulumeni noma uhulumeni okanye ubani oweza necebo lokuthi kube nezinto online. Kodwa nalapho uzoya e-studio ufike ukhiphe 30,000 lapha. Kumanje mina ngiyasebenza e-studio manje ngingoma eziwu-14 ezizayo okumele iphume before Good Friday 2023. Umsebenzi uzothi uma uphuma ngikhoste more than 30. Studio sisodwa, abadlali beyiginci, yabo nje u-bass guitar ulako 200 nesiginci 200, keyboard 200, costing 200. Bese kuba nonjini umuntu osebenzayo, bese kuba no-producer, banemali zabo. I-studio nje sifike sithi i-studio sifuna maybe 15,000 plus transport, kumele badle labantu osebenza nabo, yabona. Uma uqeda lapho kumele uthathe imali ukhokhe ezinye izinto engeke ngizisho la. Kumele uthenge i-uniform yamagidangoma, kumele uthole upetrol okuyovolontiya emicimbini, maybe uyalontsha okanye wenzani, zonke izinto zifuna imali. Uthola sengisebenzisa imali la ko-60,000 for i-album eyodwa. Bese kuqhamuka umuntu ayothenga i-CD eli-1 okanye ayi-download ingoma lapha, sebenzisa idatha not even no 1 gig, 500 megabytes, akhophe enze ama-fake amaningi wama-CD. Bese abantu bathi bakusupport, umuntu ayothenga lapha e-MTN ama-CD wakho, ayothenga lapha emakethe 5 rand. Athi ngikuzwile uyashaya, uzabe uyinkunzi. Abanye bazi-download, unga-download umuntu oyi-1. Mina manje angisekho kule nto yama-group ka-WhatsApp ngoba i-group iyona ebulala umsebenzi wami, yabo. Umuntu afika akhophe umsebenzi, omunye awudownloade, awuthathe awusendele abangani bakhe abawu-257 egroupini. Laba bawu-257 kuthiwa sherani, qhubekani nishere kwamanye ama-group, yabo. Bathatha umsebenzi wakho abantu bawusende uhambe umsebenzi. Ingoma iyaduma, ingoma izoduma vele, kodwa akukho mali engenayo kumina ngalokho, yabo. Mina angitholi lutho ngalokho. Ukuthi nina nisende umsebenzi wami, ayikho into engiyitholayo mina njengomnikazi womsebenzi. Akufani namavidiyo. Into efair enemali engcono ebonakalayo amavidiyo. Yabo nje manje ngishaya ividiyo manje isiwu-4 minutes le, iyaku 5 minutes. Ngeke uyisende le video ngo-WhatsApp, ngeke uyisende
kumele usende ngo-shade manje uzogibela uye eMkhomazi uyosendela umuntu oseMkhomazi usuke eGoli. Yabona kungcono ngoba njengoba ngiyifakela ku-YouTube ngizokwazi ukuthola something ngale video, ngeke uyifeke, ngeke, yabo. So-ke that is why uzobona esikhathini esiningi everyday ngizenzela amavidiyo, everyday ngiza neplan ehlukile lokwenza imali, yabona, khona la kwi-social media. Kodwa emculweni sesidlulisa ikhono nje, alikho iqiniso emculweni, yabo. So mina ngicela kini nganza ukuthi yabona uma kuwukuthi umuntu uyamthanda esikhathini samanje, uma kuwuthi zisekhona iy'tolo edayisa umculo ngakini, iye esitolo straight uyothenga i-CD ngo-200 okanye ngo-150 okanye ngo-80 rand okanye ngo-100 rand. Umculo uKhuzani mekhiphe ingoma uyasho ukuthi le ngoma i-CD lizoba imali engaka, aphuma ama-order bathenga abantu, uyabona. Kodwa nalokho futhi akusikhalisi ngoba hlezi sinabo plan B, khona indlela esiyenzayo ukuze le mali le enisiqola yona iphinde ibuye back thina khona, yabona. Yabona esilungwini abelungu uma kuwukuthi usuke eGermany uya mhlambe kwenye indawo okanye uya eScotland okanye uya somewhere, bayakusupport. Umcimbi wakhona usukucela abantu kakhulu, abekho abantu abenza ubuxhwanguxhwangu, yabo. Akufani nala eMzansi kuzobe kune-hostela, ngiyabekisa uthola umcimbi wakho ungase-hostela lapha kwamasho okanye ejipi. Igenge yase-hostela isukela yowisa ifence, ngehlala singamboni thina uKhuzani, ngehlala singamboni thina uPhungalenje. Ngokwenza lokho kunemali ezosuka kuKhuzani, kunemali ezosuka uMthandeni, kunemali ezosuka kuPhungalenje ekhokhele i-damage, yabo. That is why uma uhamba uyobhukha indawo uthola ukuthi indawo ibiza, ngiyabekisa, uthola ukuthi indawo ibiza 10,000 indawo ukuyirenta, then deposit yakho ithi 7,000. Leya mali leya ye-deposit kumele ibuye back kuwena, kodwa ngenxa yokuthi abantu bazobe belokhunja uyazi leya mali kwakuyani leyangena kuleliya khadi lesasibuzana ukuthi heyani le mali kuleliya khadi. Sengikhumbula manje. Yes, deposit. Hawu uzomtshela ne? Yena wayedlalisa namanje ayilindile. Okay. Kodwa kwamele bamfakele i-message. Hawu yazi befuna ukubuza namkwenzakalani. So-ke bafowethu, uma kuwukuthi umuntu uyamsupport ngayo yonke indlela, uhloniphe nomsebenzi wakhe, ngoba uma ubona uKhuzani enza umcimbi kunemali eningi omele ibuyele kuye, you understand, elinde ukuthi uma ngabe kuphuka isitulo okanye kuphuka something, leyo mali akabe sayithola, okanye kufe kudili kudonga okanye kwenzekeni, ayisabuyi kuye leyo mali. So bafowethu, uyabona uma ukuthi umuntu ngempela uyamthanda, uthanda umsebenzi wakhe, msupport ngayo yonke indlela. Mina Phungalenje ngenza i-acting, comedy, ngiyacula, maskandi, hip hop, understand. Ngiyangena-ke nakumanye ama-genre. Baningi abafowethu engibambisene nabo abakade bacula abafana noGqibo. Umuntu usecula iminyaka kodwa akaziwa, yiyo lento yokuthi uno-WhatsApp nani nani umculo animnaki, umnakwami engabe senenkinga eserephile ila nimnaka khona esenza into engekho right sokuthiwa kwavele kuculwa kuculwana. Baningi abaculi mina ngihlezi babona beposta kuthiwa rest in peace, hayi ingoma ibimnandi, kodwa saphila ngaze ngizwe ngcono. Why? Kodwa oRihanna nibaposta njalo, no-Kelly Khumalo, walaba abaculi lento yabo yokukhuluma, nibaposta njalo, kodwa ngapha endlini emnyama lutho. No bafowethu, ake nizame nje ubuntu, zama ukulungisa nje kube kanye. Yabo nje uma ukuthi umuntu uyamthanda, nisupport ngayo yonke indlela ongamsupport ngayo ukuze abe nemali, uyabona. Ngiyabonga kakhulu ngani zakwethu, ngeke ngikhulume kakhulu. Ngicela ukuthi nilindele umsebenzi ozayo.
around good. Njengamanje ngiqedile ngisebenzile e-studio uphelele umsebenzi, so kumele ukuthi ungene kubantu niwuthole. Ngicela ukuthi niwu-download. Ingoma zami zanyakenye 2022 ziyatholakala yonke indawo, kuzo zonke iy'tolo zikhona iy'ngoma zami. Ngicela ukuthi-ke niyi-download. Umke wangena Phungalenja zizovela Phungalenja songs. Ngena ku-Google ucheck-e, ngena ku-YouTube, Amazon, Spotify, yonke le ndawo umsebenzi ukhona uyatholakala. Makuthi iqhawe lakho angikhulumeli mina ngedwa, iqhawe lakho ngakuthi uyalithanda liphushe ngayo yonke indlela ongaliphusha ngayo, you understand, ukuze lowo muntu alalezile singabi inhlekisi. Yazi ukuthi understand bafowethu ukuthi ama-artist either umdwebi, umdlali webhola, wenza ini into ezokuthatha ukunikeza ifame kubantu, ezokungenisa kubantu. Leyo nto leyo usukumele izwe okulona leso sikhathi. Uyabona nje kunabantu abafana no-Nasty C. U-Nasty C uyalikhuphula izwe asebenzela kulo phesheya. uTrevor Noah uyalikhuphula izwe asebenzela kulo phesheya. Ngisho ngathi uyi-foreigner kulelozwe, kodwa uyalikhuphula izwe kulona leso sikhathi. Uyabo nje uTupac akubona abaphesheya abala e-Africa. Uyabona baningi ngeke ngize ngibaqede, baningi, kodwa yizo ukulona uyalikhuphula because njengamanje uma ngathiwa kwenziwa something, into ezifana nama-gig, into ezinkulu, hhayi lokho kwala ekhaya kuthiwa usuka lana uyovolontiya ukuyoculela abantu mahhala ukuze ube negama bafowethu, kodwa into ebuhlungu kangaka phesheya uma usemcimbini okanye ukuphi kuney'ponsa ezisuka zikubhekile. Uma uphuma laphana ziyakusponsor, you understand, uthola imali ethe xaxa, udumo luya phambili, uyabona. Kodwa la ekhaya wathola umcimbi la ekhaya, wangena uphethe ibhodlela uyophuma emaphepheni ukuthi awuseyisigqila sotshwala waziwa kushaya ikhanda uPhungalenja, uyabona. Kodwa phesheya baningi abantu, uthola umuntu uziphathele iglasi nje kanje, uyaphuza nje utshwala kanankinga, futhi siyambona ukuthi uphuzile udakiwe. Kodwa la endlini emnyama khohlwa, umuntu waphuza nje kancane uyogcwala emaphepheni. Uma wenza into right, hhayi khohlwa uye emaphepheni. Thina-ke siyishayela ikhanda, asinankinga namuntu, kodwa ngeke uzuzwe kukhulunywa ngathi. Size senze khona ukusukela nina, ngisukela uShembe nje, ngifuna ninginake. Ukunaka kwenu ningithuka yangena imali. Ngisukela osomatekisi, nizonginaka ngenkani, ya yangena imali ngoba ayikho isupport. Yabo, ngize ngifonele mina abantu abaphesheya ko-Canada, UK, kuphi bebonga umsebenzi. La ekhaya abantu abangifonelayo abathi uzonya phesheya. Uma bengifonela manje ethi iPhungalenja ubambe kanje, umuntu angisendele nje u-£300, angisendele maybe €1,000. Ziningi imali ezidlayo mina ezaphesheya. La ekhaya khohlwa isupport nje engangayithola la ekhaya uhujo osomatekisi nabantu bakaShembe kuphela. Inzuzo engiyitholayo leyo, aba-understand ukuthi senza ihlaya ngezinto zakithi. Yabo mina abafana bakithi ningakhuluma nize nishelwe amathe nithi uNkulunkulu akubusise, uShembe akubusise. uShembe uyazi ukuthi kuyadlalwa, and kwi-social media ngeke mina ungitshela ukuthi ngikhulume ini ngingakhulumi ini, you understand. Mina ngiyakholelwa kuShembe, uyayizwa leyo nto. Uma senza ihlaya ngoJesu anikhulumi, uma senza ihlaya ngoShembe ninibhizi, nasihlasela manje, nasiqalekisa. Nizinja moya omubi, inhliziyo ezimbi, niyinzalo yabathakathi nje, niyanginyanyisa mani. Ngiyayibona into leyo. Umuntu uma ukuthi uNkulunkulu wakho uya-understand isimo obhekana naso. Akekho uNkulunkulu ongazi ukuthi kuyahlusheka emhlabeni. Mina ngidalwa uye lo nkulunkulu wangiletha la emhlabeni, wangipha isisu nomzimba namaphathi omzimba wami angabonwa abantu. Mangingasadlile ngenze njani? Yabo, so ngizoyenza noma ngabe yini ezokwenza ukuthi ngilethe ukudla la etafuleni, and akekho ozongitshela ukuthi ngenze ini.
because lesi sisu lesi esama kumele sidle lezi ngane lezi uNkulunkulu angipha zona lo enihlezi nisho nithi uNkulunkulu akubusise uyena ongipha zona lezi ngane yabo kumele ngizondle lezi ngane ayikho imisebenzi senze njani sithi uNkulunkulu akubusise everyday yebo nyazi lwezulu nilambile fuseke yadlanya ngisapothe lapho ngenkani download umusic wami ya subscribe futhi